Eyo, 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 what poppin? It's your boy Ndlu. Basulangazana umntolo umshikilana udla ngamandla. Malandelwa intombi singizeke noma ingenamali imali wena. Fana ungaphuzi noma uyikuphi ophuza ulwandle uqobo. Kuba ngimfila ithelela khona bathi Mr How you qwele, Mr Smell so nice intombi zami khotha umnandi ushukela we owa we ma. I'm with Uvuyo lona bafethu. Showcase ugrand ya. Young grand. Showcase first. Do you have a reason? Riz ya anga Awunayo i-reason? Hayi. Okay, uzoyikhanda ke namhlanje. Ngithe. Hayi ngeke. So, can you raise a girl? Mfethu, biza ngokucosondela. Okay. Woza, right? Ngiright na. Showcase bayikam. Uziyanda. Ziyanda. Okay, nja yami. Nangu Ziyanda bese ukhulume naye. So you share the mic like this, ne? Right is ya. Ngiright. Share the mic, share the mic. Hayi right nami. Hayi bola ukhuluma novuyo la mfethu. Alright, uthini? Muhle yabo. Ngiyabonga. Like uyangichaza nje le ndlela ongibheka ngayo. Yabo nendlela ongihlekela ngayo. Yabo manje. Buka nje nale lihlo lakho. So, mfethu cosondele mfethu. Woza mfethu, woza woza mamiso. Yasindela. So, kuyahlangana mfethu. Hayi, ngiyabona kuyahlangana indlela angibheka ngayo ne. Ngilala. Kuyahlangana mamisi. Akukho kuhlanganayo. Hawu. Washo njalo. Hawu, uthi ngisahlekile nje sekuchaza ukuhleka. Hayi buka hleki. Hayi bo, okay. So manje mfethu is your type. Hayi, anginayo type. So, Ngeke guys. sengikhuluma ngaye manje is your type. Hayi ngeke anginayo type. Okay, ungamdate. Ungamdate. Forget about it. Washo njalo. Hayi ngeke, ayikaze manje. Imbuzo emngaka. Hayi ngeke. Okay, yazini, okay. No, chill. Mntwana, he's your type. She's your type. Yeah. Damn. Washo njalo. Nje vele ngithanda amadakhi ne. Mfethu, awu mfethu. Correct mfethu, yazi ngiyayibona nami leyo perfect match mfethu, angithola. So, Nje ngabazi nje ukukhuluma. Uthini? So mfethu, so Khathwa yini lana? so umupha ba out of 10. Yo, Umrate ngoba out of 10. yo ayingeke angazi. Out of 10. Nika 5. Where's another 5? Ah, But awukho hlobo hlobo. 5 is a good number ntwana, ngena la. So ntwana umupha ba out of 10. Asithi 8. Hey, where's another 2? U2 bethi indlela akhuluma ngayo mfethu yabo nje. Khuluma kahle. Ah. Ah, fuck that. But okay, yazini. Ngicela uhug kuphela. Hug. Ngeke. Ngeke. Nah, ayikho inkinga mfethu, ne? Kona mfethu. It's your boy mfethu. Subscribe lapho mfethu.